bazalwane umuntu uzosuka bese amen. Incwadi ekaLuke isahluko samashumi amabili nantathu idimana amashumi amathathu nokune. Uyabona sekumnyama kwabantu abangishoyo. The book of Luke chapter 23 verse 34. Ifundeka kanje. Lapho Jesu wathi, Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe benzelana unkatho. Indaba silandela kahle bazalwane. Masiyithatha lapha ku verse 22 eqala lithi iBhayibheli kwaba khona isingoyazana phakathi kwababhala abakhulu bekanye abaphristi abakhulu bekanye nababhali ukuthi bazombulala kanjani uJesu. Lithi iBhayibheli uSathane khona manjalo wangenelela wayesengena kuJuda, uJuda wayizisa yena wafike lapha wayibika ukuthi angabasiza kule nkinga abanayo. Lithi iBhayibheli bazalwane sikweqa okuningi khona isikhathi okhulumile kakhulu umfundisi uMsimanga la ngaphambili ukuthi uJesu beba nalesikhathi sokuthi avela anyomuke kubantu abese yokhuleka. Uhamba nabafundi bakhe indaba ngeke iphinde kakhulu ukhulume kakhulu kuyona. Engikuthanda kuleyo ndaba ile ukuthi uJesu uthi khulekani ukuze ningangeni ekulingweni. Uzokusho kabili ebafica belelo kwesibili. Bekufika belelo kwesibili futhi uyayikhuluma le ndaba uJesu ukuthi khulekani ukuze ningangeni ekulingweni. Singanti kakhulu bazalwane lithi iBhayibheli kwathi kusenjalo waqhamuka uJuda nethimba lakhe ayesekhokhelwa imali ukuthi azonikela uJesu. Wenza konke indaba siyayazi bazalwane emanga uJesu ebuza kuJuda ukuthi awuJuda ngabe usiyanginikela ngempela na. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli ubaba bembamba laba babeze kuyena. Yaqala lapho ke bazalwane indaba yodlame. Yaqala nje ngalo umzuzu lithi iBhayibheli omunye owayengase sayidini lika Jesu wahosha inkemba wamkhipha indlebe omunye. Amen. Umuntu owayehlaselwa kwakuyindoda yoxolo uthi iBhayibheli wayithatha indlebe amahumusha amagospel asho ngokuhlukana athi amanye wayithatha wayiphephetha wayiphindisela endaweni yayo. Okwakusikhombisa lokho ukuthi kwakulinyaza umuntu ongumdali, umuntu okwazi ukulapha ukulungisa izinto eseyinqamukile. Amen bazalwane. Uyayithatha uyayiphindisela indlebe bese iphindisela indlebe. Lithi iBhayibheli lase siyasuka isixuku sahamba samhambisa kuPhilathu ukuthi verse chapter 23 ke lowo siyafika kuPhilathu sithi nangu lo. Ngoba lapha nasekugcineni iverse lokugcina ku22 lithi iBhayibheli bamwazi uJesu ukuthi yena uyindodana kaNkulunkulu. Bayajabula bathi nayo ke sifuna kuphi okunye ubufakazi ngoba nabo ubufakazi useyisholo yena phambi kwethu ukuthi yena uqamba amanga uthi uyindodana kaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli bazalwane bahamba baphethe lobufakazi bokuthi lo uthi uyindodana kaNkulunkulu. Bafika kuPhilathu bayisho lento uPhilathu uyayibuka lento uPhilathu sengathi ayihlangani. Ngoba uma kukhona ubufakazi ohlanganiselwa bona ungakuJesu lo lethwa kuyena yokubona ubufakazi ukuthi abuhlangani. Amen bazalwane. Uzuyathola ukuthi hayi le ndoda yaseGalile. Uyabona uPhilathu uzame kabili. Okokuqala uzama ukulikhipha icala kuyena uthi mhambiseni kuHerod. Amen. Uyafika noHerod lithi iBhayibheli bambhinqa uJesu besho lokho nalokho ukuthi uyinkosi kodwa uthe uyinkosi yena. Amen. Uthi ke uHerod bese ithola indaba ukuthi naye uyakuthola ukuthi akanaqala. Khona indaba engiyithandayo bazalwane ukuthi misitha ezimpili zakho sezilithola ithuba lokukhinyabeza. Ngisho bebeyizitha nabo bobabili bayaqala baba abangani. Licacisile neBhayibheli lithi kwase kuba khona ubuhlobo phakathi kaHerod noPhilathu obekungekho. Kanti kuhlelelwa thina. Amen. Alibonge igama lenkosi. Wamphindisa kuyena uthi hayi umphindiseni. Lithi iBhayibheli naye uHerod uPhilathu ufika akalitholi icala.
uzuyasho eselitholile ithuba bazalwane lokumkhulula uJesu. Kunokuthi amkhulule uJesu ngenxa yokuthi usaba abantu uphendukela kubantu. Baningi abantu bazalwane ngahlala nami esontweni ngiyizwa lento ngaphakathi kodwa ngisaba abantu ukubukela ivangeli. Amen. Bayahlupha abantu umuzo besaba. UPilato wathi shwaba nenhlanhla ukukhulula uJesu. Sathi saneshwa thina songamthola umfeni. Amen. Lithi iBhayibheli kuPilato usethi ninenzeleni. Bakakhulula umuntu owumbulale asazi bazalwane iBhayibheli lisichazile ukuthi lo muntu okwathiwa akhulule wayenzeni. Kodwa ngendlela elibeka ngayo kwakuwumuntu omubi. Amen bazalwane. Ngiyamangaza yini namhlanje ukuthi abantu bayiyeka into enhle, bayiyeka ivangeli eselishumayelile, liza nendaba ezinhle, bakhethe ezinye indaba eziseceleni. Babambezele mzalwane ngendlela ongakazi uyibone. Basemnikelile bamnikela lapho uJesu ngifikele ile picture yasisiza nale filimu yokufaka kaJesu ngoba iyenza uyibone kahle lento. Akuyena lo Jesu enimbone ezithombeni emuhle embathisiwe wengasambethe. Jesu. Haleluya. Ekhanda igazi laseligqizi. Angazi noma naphansi laba ngoba babemxexebula babengamshaya. Babemxexebula. Amen bazalwane. Wayopha eshawa abayibuka leyo film bayazi uthi weshaya ngezinto ezazi ukuthi mayifike emhlane beyidonsa ibuye nenyama. Alibonke igama lenkosi. Isihluku ababemphethe ngaso owayekude kwakulula ukuthi asho ngaleyo ndlela asho ngayo ukuthi sikhulule phela uthe uyindodana kaNkulunkulu. Haleluya. uSathane uyabafundisa abantu ukukhuluma lezo zinto abanawe uyazazi. Uyamkhumbula esho naye kuJesu ethi wena nganithiwa noma ungawa la bothunyelwa inkulungwane zeyigilo sizokubanga. Amen. Lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi ke wayeseyabethelwa kuJesu. Abayichaza kahle lento uthi unyawo lanikhwela phezulu kolunye bese kuhlatshwa isipikili. Ulele phansi bese kubethelwa nangala kubethelwe nangala. Amen. Amen. Bese siyaphakanyiswa isiphambano. Ngesikhathi siphakanyiswa isiphambano umzimba wenze njani? Senze njani ipikile esandleni? Kodwa nomuntu ekuthiwa uJesu uthi angazi noma wavalile inamehlo ngesikhathi esalele phansi. Kodwa ngiyacabanga ukuthi ngesikhathi besivusa isiphambano ewavula amehlo ubona abantu abafanele intethelelo. Kwabulunye uhlobo lwenkosi mzalwane. Mina mhlawumbe ngangothuka ngenhliziyo ngibaqalekise ngiqanganise iyenzeka lonto mzalwane. Thina sisebenzayo nje kuke kusukisa iniya lakho lixova umoya uthi enhlizweni uzalidinga usizo lwakho. Khona ngoba sasiyicula ezikoleni eyayithi magibe njengoKristu, magibe njengoJesu. Wayengonjani bazalwane othobekile. Uyabona ukuthi thina sisebenzayo siyadinga ukuthi sithi mayivuka lezi zinto ukhumbula ukuthi uJesu abantu ababemzisa ubuhlungu wabona befanele intethelelo kaNkulunkulu. Angabe thina bazalwane abantu abasonile siyababona yini befanele intethelelo kaNkulunkulu. Baba bathethelele ababani babo. Baba bathethelele abakwenzayo samukela umfundisi